Kuthiwa mina sengilahlile. Ngizodla ubani? Unamandoda ezozonke. Awunandoda ngeqolo. Yazi uqabula ngempama embili, yazi. Ungamshaya amaphoyisa nawo eduzane. Wena bafo yondla iy'ngane zakho ungalokhu unikeza abantu besifazane imali. Bafo. Angithatha Eh, umphuzisa angiyazi wena. imali. Manje mina ngenze njani? Ngoba umndeni wami umalume wami ucela ngiyomlekelela engodweni. Uyaphawula, uyabaleka. Ngiyamtshela hey manje uthi ayihambe lelo malume wakho. Ngenjani? Eyami imali ngimnikile. Wayodla wahamba uphuze emabha. Ngeyami imali setsozwa yimi. Mina ngenze njani? Iy'ngane zakho awuzondli ngenxa yakhe. Oh, mina ngenze njani? Cha ungayiniki intombi imali yondla iy'ngane zakho. Ngiyayithi yena umuntu okwazi ukudla. Ehhe. Ngifike e-Tops ngenjani? Ngifike ngithenga utshwala mina. Ngingathengi. Wena yondla iy'ngane zakho musa ukunika umuntu wesifazane imali wena bese ufuna ukumshaya. Angikwazi ukudla engizokuthenga mina. Awukwazi. Yena umuntu owazi ukudla owesifazane. Uhamba ngene Wena yini endaweni ungathathi uma wey'ngane zakho uphile? Hayi. Nahluleka. Eh ahlulekanga. Ungena isitolo nesitolo. Ngcono mina ngcono mina ngimlindi. Engene izitolo zakhe mina ngihlala bengihlele khona. Bese uyidla nini bo imali yakho wena? Awu. Izolo ade ngimnika. Wenzani? Uhamba uhlala ko BCB konkomo. Nemali. Ayi sisi ngeke khipha imali yendoda sisi njengamanje After lokho umalume wami njengoba manje ngihamba naye. uyanqaba ukuthi uyosebenza ke Yabo, manje. Ngihamba naye. Njengoba nje mina amaqolo amabuhlungu yonke izinto zibuhlungu la la ngokundlela kubuhlungu. Idlile yini imali? Oh, khona. Sisi musa Imali ukulunga. engisebenzayo. Ubhuti Kodwa ufuna ngoba imali ngishangane. and imali Ngoba wena ngishangane. uyayazi imali ngoba Hayi. sisi Hayi. Hayi. Khipha imali, ikhona imali esalile izolo. Mthiyane ahlukane. idleke yonke sisi imali. Hayi shuthi uyidle yonke sisi imali ngoba uthula. Yabo. Musa ukuhleka sisi umfana ufuna imali. Shuthi Bafuna mina imali yabo ekhaya kubo kwale ndoda noma wengane abadlile sisi uyahleka kodwa Isilima mina. sekumele besilima athi uma sekuqabula ngempama la kuzoba ngazi ukuthi uyakusukela. Hayi bafa uqhubeke naye mina ngiyahamba ke mina ngibe ngithi ngisiza wena sisi ngoba uma sekuqabula ngempama efuna imali yakho uzothini? Uzombopha. Uzothi uyambopha ngithi. Mphuce naye Ngizomopha, ngizophuma mina enkantolo. Eh. Ngenxa yokuthi mina ngisilima kusho ukuthi ekhaya. Angisilima. bafo mphuce ijezi uthathe Eh, nesigqoko. Ngeke ngiphuce, ngeke ngiphuce. Ngizokugada ngekhosi nje into azoyenza. Hayi. All right.